Mbukeli liyabuya ithemba kovuvukalelwa umphambili ozothola ukuhlinzwa okusezingeni eliphezulu. Mbukela ke ngikubingelele kanti ngikuphathele zona kuleli hora zime kanje. Mbukeli liyambuyela kancane kancane ithemba owesilisa esake sabhala ngaye kuleli khasi ey'nyangeni ezedlule. UNtando wakwaMhlongo ngesikhathi ecela usizo enenkinga yokuvuvukalelwa umphambili, isicelo sakhe sibe sesizwakala ezinsukwini ezedlule. Mbukeli lo mlisa sikhuluma nje usesibhedlela eMnambithi lapho elungiselela kuzohlinzwa khona ngodokotela baseqophelweni eliphezulu okwenza isiqiniseko sokuthi uzobuyela esimeni esejwayelekile naye adle isithelo efane nawo wonke amanye amadoda. Mbukelo uNtando udlulise ukubonga kuwo wonke umuntu othe wake wafaka isandla ekumelekeleleni kule nkinga abhekene nayo. Uthe ekugcineni uNkulunkulu uyiphendulile imithandazo yakhe ngesikhathi ethola ucingo emnyangweni wezempilo kodokotela basezingeni eliphezulu bembikela mayelana nokuhlinza kwakhe. Uthe ubuyelwe yithemba yazise phela ukuthi abanye odokotela ake wabahamba bamtshela emehlweni ukuthi angeke bekwazi ukumsiza. Mbukeli, iy'ndaba ezimnandi lezi. Ngizocela ubeke uvo lwakho kwi-comment section mayelana nalolo daba ebese ngikubamba kwenye ividiyo elandelayo. Mina sengiphuma kanje. Usale kahle.